Nibikeleleke babukele emakhaya, ngibikelela ngaphansi kwehlelo lethu Umgwazelo. Babukele emakhaya namhlanje-ke sibhale nosisi la wathi ucela simsize ngodaba lakhe abhekene nalo nomuntu amgwazela imali. Kodwa-ke babukele niyazi ukuthi angile ngamaningi akunamaningi. Ngicela-ke sinikeleni khona babukeli before sinikeleni khona ngicela-ke ningakhohlwa-ke babukeli lapho emakhaya ukusubscribe niphinde nilike phela emakhaya nasemsebenzini. Khona-ke oke wangikhalela wathi hayi bo wendoda asikho sonke emakhaya nathi sisemsebenzini. Bafethu ningakhohlwa-ke ukulike niphinde futhi nazi ukuthi babukeli siyeza eGoli kade bengikhalela eGoli abantu baseGoli abantu baseLimpopo nabantu baseSwazini bathi nje sicela ukuthi sizobavakashela nje noma kungabi isikhathi eside noma insukwana kodwa-ke siyeza babukeli nikwazi lokho. Ngibonga. Bonani, igama lami nguNokwanda Mkhwanazi. Ngibhalele lolu hlelo lelo ngoba nakho bengicela ukuthi ningisize nongilandisa imali yami kumuntu engade ngikwaze kuyena ngathi uzongifaka emsebenzini. Bathi sivumelwano esasenzenele ngaso akubanga yileyo minyaka leyo ayengithembise yona, ngasebenza 3 months no half kuphela. So yilokho bengicela ukuthi ngisize ngakho namhlanje. Qoqo. Yebo, ubani loyo? Oh, hayi bafithini. Mina nobani? Mina Nokwanda. Oh, ngiyasondela-ke ngiyeza. Oh. Ngicela-ke ngisakhatha. Okay. Alright bafana. Kodwa kulungile ngiyaphuma manje. Oh, wait. Amadoda hamba kanjani? Yebo, sanibona njani? Bafana isikhona. Nami ngiyaphila. Mhlawumbe mfethu singakwazi ukungena ngaphakathi. Ungena phakathi senze. Kahle kahle size kuwena hamba manje. Khona inkinga khona bangivela abantu abaphethe amakhamera nje. Khona inkinga ngizele ngemali yami le. Before nje size singene enkulumo mfethu ngale nje ukuthi mhlawumbe kanjani besicela ngisihloniphane mhlawumbe sicela sikwazi ukungena phakathi sihlale phansi ukuze sikwazi ukuthi sikhulume njengabantu abadala sakhulume ukuthi nayo kodwa phela vela ayikho into engiyifihlayo singangena khona la endlini. Hayi siyabonga ukuthi ukwazi ukudedela nje kwakho kwazi ukukhuluma. Bafuna Hayi ngiyaphila mina njani? Isikhona. Mfowethu ngithemba ukuthi usisi uyamazi. Yebo ngiyamazi usisi. Okay mfowethu sila ekhaya sihamba mayelana naye. Futhi ubhalele uhlelo lethu thina kanti uhlelo lethu Umgwazelo. Mina ngiyingwe. Okay. Sihamba mfowethu mayelana nosisi. Usisi usibhalelele wathi ucela simsize. Unenkinga nawe futhi khona imali akugwazelana kodwa-ke akusiko elami ukuthi ngichaze ukuthi kuhamba kanjani. Ngicela ukubeka kusisi ukuthi kube uyena umuntu ozokuchazela konke ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Mase sizwa nawe lakhe isayidi. Asifuni kube ngathi ukuthi sizwe isayidi elilodwa. Sifuna ukuthi uzwe isayidi lakhe nawe futhi uphinde ubeke lakhe isayidi. Yabo? Hayi ngikuzwa kahle wengwe. Okay. Sisi sicela ukusibekela isayidi. Khulumele phezulu singasabi. Okay, into eyenzeka la ukuthi ubhuti Sifiso bangithembisa umsebenzi. Wathi angikwazi 2.5 ngangakwazi ukunikeza leyo mali leyo mina neza 1.9 ngoba mina ngijwayele nosisi wakhe sisi wakhe omncane ukuthi sisi wakhe vele umnganami. Ngangena emsebenzini mase ngena emsebenzini ubhuti Sifiso sengiyaxoshwa emsebenzini. Mase ngixoshiwe emsebenzini leso ngasebenza mina ngahola ka3 le nyanga le ngayihola u1/2. Sengithi mina futhi Sifiso ngicela imali yami le engakunikayo noma phela wena wangithembisa icontract ya 2 years akwazi ukuthi ungangithembisa icontract ya 2 years mina sengizosebenza 3 months shuthi imali yami ayibuye phela makunjalo. Imali. Ukubuza something. Ungabuza futhi. Ubhuti uyena owakutshela ukuthi uzokunika icontract ka 2 years. Ka 2 years. Yebo. Mfowethu kuyikona. Yebo.
enkulumeni yethu yaba kanjalo. Okay. Usisi usachaza. U2 years waphenduka u3 months. Okay. Akwazi ukuthi mina ngahlala ekhaya ngilambile esithwini ube unayo imali yami naleyo 1.9 shuthi ayibuye kwayo naleyo mali leyo ngapha lo 2 years lo angibaya ngisakwazi ukufika kona mina. Kodwa uzowasebenza. Ngasebenza kodwa kancane. Okay. Bafana sicela ke sibeke kona ukuthi siyasizwa isikhalo sakho kahle. Singani? Ngiyamuzwa usisi ukukhala ngani. Kodwa indaba elala iqala khona. Sicela uphakamisa izwi mfethu. Sixolele njalo. Akulungile izwi uzobhana baba. Usisi ngiyamuzwa lesikhala ngaso. Usebenzile impela yena ukusebenza. Wahola futhi. Lemhola ayiholayo. Okokuqala nje uzokubalela. Manje futhi Sifiso bese uloku uchaza izinto eningi kakhulu. Ngithemba ngicela imali yami mina. Unikezile ithuba. Ukhulumile manje usufuna ukulokhu ufaka izitori asifuna izitori eziningi mina ngicela imali yami le wayithatha lesavulana mina nawe masikhuluma sonke engathi manje siyacula lana cha sicula ngikunikezile ithuba wakhuluma waqeda mase kuyi10 yami yokuthi ngikhulume sesiyacula yini osazoyikhuluma yaphela mina ngizela imali mina la imali mina into engizele ubhuti umzile u10 kumele sizwe amasayidi omabili makhuluma cha sisela imali isayidi selilalele ufumile phela wena vele ukuthi imali uyayazi sanikana vele inikeza ithuba phela ithuba uzomnika lona ukuthi mhlambe singake sithi umuphi ithuba ubhuti naye akabeke isitori sakhe ukuze sizokwazi ukuthi siphume nesolution kulezi zitori senzombi. Okay mfowethu sikwenza njalo njengoba ngisachaza wasengiphazamisa yebo usisi usebenzile impela nje saba nedeal naye leso sivumelwano leso usisi wafika wasebenza inkinga nje yokuqala le yaqala khona usisi ke nomshini ke ubengenalo ke nolwazi kahle ugcwele nakhona lapho wena uzongilinda kodwa angisiwathi wena uzongifundisa umsebenzi angikufundisanga nomsebenzi awuzange ungifundise wena awuzange ungifundise umsebenzi wangishiya kanjalo mina ngisale ngiyibonela ukuthi fanele ngenze ithuba lakho njalo kwathi wakhuluma ngakulinda ngakuhlonipha waqeda ukukhuluma mase kuyimini okhulumayo sesikhuluma kanye sisi sicela umuphi ithuba awukhulume bafo uzokuzwa mase kukhuluma wena ngoba phela makukhuluma mina akangezwa usisi ubenenkinga ngisuke owami umsebenzi ngoba phela usisi njoba ngangishila ukuthi ngizomfundisa umsebenzi nami bengiba nomsebenzi wami engisebenzayo usisi mase eba nenkinga esondele kumina angichazela athi hayi u1 no2 no3 angisawuboni kahle ngiyeke owami umsebenzi mina ngisuke ngiyosiza usisi ngize ngembuzo ukuthi uyabona ukuthi kwenziwani avume nakhona ungenasikhathi lapha usuku uyiphuthumela uyasithi isikhathi wakunika sona usuku uyiphuthumela lapho ujahe la ujahe kuyakhona usuke ngaphuthumela lutho ngisuke umsebenzi 2 minutes ayi nami bengiyeke owami umsebenzi ngizofundisana nawe ungitshele wena ukuthi uyabona akubanga kodwa ivumelwane zethu lezo ukuthini wena phela ngalesikhathi ngikukhokhela mina kwakumele ungikhave kuyona yonke leyo nto leyo uma ubona ukuthi ngakubuza mina ukuthi uyabona nini uthi yebo kanti wawuvuma ukuthini kanti imali ethi sikhona la ibuye ingishaye khona lento imali kahle bafo usisayikhokhela wayekhokhelana ukuthi umkhave emsebenzini noma umfake emsebenzini imali yongena emsebenzini hayi ukuthi ngimkhave konke wasekuhlangene konke usuyafika futhi manje wena okay imali yokuthi ungene emsebenzini hayi ukuthi sicela uqhubeke nje nayo indaba unabe nje mfethu sizongizwa kodwa njengoba ngithi ngikhulume ngiphazamisa nje sicela umuphi ithuba sesibafo sicela unabe ngithi mina mangisebenza ngishiyo wami umsebenzi ngiyeke owakhe ngimkhombise ngithi u1 no2 no3 wenziwa kanje avume kumina athi uyabona ngobani noma umsebenzi lapho umile awuyiqhubekeli wona uyisebenza ngoba mina nguyekile wami umsebenzi ngoba ngiyosiza yena ngoba yena ekhala ukuthi unenkinga yokuthi u1 no2 no3 akasawuboni ngimkhombise ukuthi kwenziwa kanje avume kumina athi uyabona lento ke yahamba bekhala belungu ukuthi hayi itarget yosuku la ayenzeki andifuni nangimina ke bengibuye nami ngishayeke ngoba phela lesikhathi mhlambe ubuphela lo 15 minutes or 20
ngiyosiza yena mina. Owami la umsebenzi umele. And futhi-ke le nkinga yakhe bekuthi lo makuthiwa kuyiwa kuma-tea time. Tea time ewu-15 minutes, yena uzoshaya u-20 minutes or 25 minutes. Usebuya emva kwesikhathi lapho. And futhi nelunch kube kanjalo. Ama-complaint abuya azokhala kumina futhi. Ngoba phela umuntu wafika ngami. Kodwa lokho-ke ngingakuvezi mina. Ngingamtsheli yena. Ngoba umkhava. Ngoba ngikhava yena phela kanti mina kwaba nale deal esaba nayo. Indaba kanjalo nje mfowethu. Manje useyangixaka namhlanje mase ngifikela nabantu. Kodwa Abayingubo ezimnyama laba basuka kwe-TV. imali yami mina ngiyacela. Weba. Awusebenzanga yini? Ngasebenza phela kodwa hayi 2 years. Asifikanga thina kulesikhathi esavumelana ngaso mina nawe. Mina la njoba la ngisebenza mina ngixaka ngisho ngixaka idinga isikhathi nefocus. Mina ngizowazi yonke le yanto le. Mina njoba ngisebenza phela Imali la. sisi. Akumini owner la. Ngiyasebenza nami njengomsebenzi njengawe. Hayi ukuthi inkampani yami. Sisi. Mina ngokubuka kwami le ndaba kusho ukuthi umfowethu besacrifice umsebenzi wakhe ezo assist wena. Uthe sisi usuhole kangaki? Ka 3 no half. Ka 3 no half. Themba ukuthi leyo 1.9 obubhuti wawukhava. Ngoba wakwazi ukuthi usebenze nama Kodwa phela ngifikanga kulesikhathi lesasivumelene ngaso. wena kahle kahle kusho ukuthi ufuna ukufika ku2 years. Bengifuna ukufika ku 2 years. Lo engafikanga kuyo. I-target yosuku yomsebenzi ubungayi-reach and futhi ububube namaphutha. Ushaya impahla e-wrong. Lokho kubuye-ke kuzotshelwa mina. Kodwa mina ngingakutsheli wena. Ngikuncengele ethi hayi bafethu ngicela nimbekezelele. Sonke phela vele sifunda ngamaphutha. Umuntu usemusha emsebenzini. Wabekezelelwa. Umlungu ekhale ngokuthi mfethu uyakhosteka la. Ngeke phela lokho emelana nalento engizokho ngichazela mina njalo lokho ngikwenzela ama-excuse njalo ama-excuse. Kwaze wafika nayo isho la khathala khona. Wase udedelwa-ke emsebenzini. Futhi lo 1.7 wakho wabuya ngoba phela uholile. Kancane Hayi mfethu, uthi usebenza 1.9 noma 1.7 ngoba uthi 1.7 uthi 1.9. kanjani ngoba phela ungeza 1.7. Ngani 1.9. Kanjani Wase nifuna 2.5. Mina ngakunikeza 1.9 ngase lena yenza ube ngiqedelele. Khona-ke nakhona noma kuthiwa kunjalo. Kodwa le mali owanginikezayo nayibuyanga kulo mhole eholini ngoba phela hayi wena uthi usebenze kangaka. Ngifuna le yakho-ke mina ile yakho-ke ngiyifunayo. Hayi le yomlungu ngifune yakho mina le yami engakunika yona. Emsebenzini awungenanga. Ngangena phela emsebenzini. Pho icala lami likephi? Le engakunikeza yona engiyifunayo. Iyo nje le yakwenza ukuthi ube nomsebenzi. Iyona le engiyifunayo ngoba phela ngifikanga ku 2 years. Bafo kusho usisi kahle kahle. Mina ngindlela engibuka ngayo ufuna imali le eyaku yokuthi wena wamthembisa ukuthi umsebenzi omfaka kuona u2 years. Futhi angazi noma mhlambe anizange niwabeke nama condition omsebenzi ukuthi wamfaka wahluleka. Kahle singayibeka nje icaca. Wamfaka wahluleka. Lo emsebenzini ngamfaka. Wahluleka yena. Wahluleka yena esephakathi emsebenzini. Icala yami lapha ngilibone mina. Yokade sethi senichazelile futhi ukuthi ube namaphutha. Wemfethu khona la lento la ibuye ingclashe khona la. Yekephi baba? Ukuthi usisi yena makiwe lunchini bethatha isikhathi eside. Umuntu okwenze njalo emsebenzini umuntu esuke ezwana nomuntu osuke kuyena o-operate izinto noma kuyena imanager noma kumphathi. Cha nje ngendlela emfethu ngendlela yabo sisi indaba wena ongichazela ngayo ukuthi usisi kadlale nje ukuthi besezenzele emsebenzini. Lo shuthi bese etshoza kagogo wakhe lapha. Kodwa imali yami ngiyayicela ikona ngizinga ngakho lawo. Ayike imali ozoyithola. Awazi bese ngaloku ngixoxisa imbangela yami uthi ngize la namhlanje ngoba ngizolanda imali yami. Ayike imali ozoyithola ngoba phela mina
Iqiniso lami ngalenza. Imali mfethu. Emsebenzini wayikhipha imali wangena emsebenzini. Hayi ukuthi mina wanginikeza imali ngayo. Kwangafika Wasebenza. isikhathi sesivumelwana ngithi. Baba, ungazuthi inkulumo yenu inosisi. Yabo ngithi mangihlala phansi ngihlaziya kahle. Khona ucopho khona ngaphakathi kwenu nobabili. Yabo? Ungazuthi nina Leyo ndaba. lo usisi ungazuthi besenako nje ukuba nako ukuthi phela uyabo ngeke uvesane usebenza uthatha isikhathi osithandayo elantshini nakwithithani uthatha isikhathi osithandayo ubungathembeli lutho kusho ukuthi bethembile phela ukuthi mhlawumbe uzwisa wena eceleni ngoba phela uyamkhulumela wafa kwawena akukho ebenikwenza nobabili Cha, yazi ukuthini wena mfowethu. Asizele indaba thina la asizele indaba asizele indaba azikho indaba esizele ayikho enye into futhi osazoyiqoqa into esizele ngokwemali kuphela imali kuphela Phela athi linde ukhulume mina ungafuni ukukhuluma. Sifuna ukuthi kudlalwe yonke into ukuze sazi ukuthi sibhekane nento kanjani cha wena masazoyikhuluma umuso olivimba lo lokuthi umfowethu Wazi kanjani ukuthi ngizothini usuthi nje ayikho into engizoyikhuluma. cha ngempela Wena nikazi ukuthi ukukhuluma kodwa mase yini usisi manje usufuna ukuthi umvimbe ukuthi asidlalele umfowethu ukuthi kwenzakalani ngempela bafo ucela uqhubeke nalo udaba yabo nje ayikho into enzakalayo hayi ngicela unginike ithuba ngikhuluma ayithi wena mawunikezwe ithuba uyakhuluma uqede mina yini ongivala emlonyeni mangisakhuluma bafo sicela uqhubeke yabo nje nenye into lo uzele nje uthi igama lami libe la lento bese ngiyayibalekela ngifuna ukuyiveza kodwa manje sekuyangiphoqa ukuthi ngiyiveze usisi yesaba nokudlelwane naye okay besithandana mina naye yebo before axoshwe noma besithandane sakhona emsebenzini engakaxoshwa kuthiwa akaphume ngegate. okay Lona-ke inkinga yakhe nje bokuthi-ke mhlampe mebona ngincokola nomuntu wesifazane onjenganaye mase eyitshela ukuthi sengibe nenye intombi isikhwele nje kakhulu lo ebesemudla okay isikhwele nje besemudla lo agcine sahamba ngabona hayi lento yami nazi vele siyiqede nje ngokunesikhwele kakhulu. okay Ngoba phela mawukhulumisana nabantu bengazele zonke besilisa lezi indaba lezo oyikhulumayo wena manje bengazele zonke ayikho imali ozoyithola sisi ayikho imali ozoyithola. Ngike ngithanda ukuthi mina mangihamba nomuntu angidlalele konke phansi angashiyo okunye angiboze ngokhaphetho okunye so lokho esengikufica la kumfowethu ukuthi nike naba nobudlelwane awuzange ungitshele why Hayi phela ungibizela abantu ubungabatsheli ngani sonke istory. Leyo ndaba yini cha lokho kwakuphakathi kwami naye kuphela ngazi usithatha phi isibili sokukhuluma indaba kanjalo. okay mfowethu mina la ngiyabona ukuthi sengiveza nelinye ipage ngoba phela wena uzongi-embarrassa la njengoba ungilethela abantu beyingubo ezibovu nje amakhamera la sengizovela ku TV mina bafo indima yami ngaye mina emsebenzini sisi bafo ngiyabona mina la ukuthi into ebengizele la ngiyibona ukuthi engazuthi ayikho yabo umoshela isikhathi engazi ukuthi kahle khona okungale yabo so manje mina mfethu kahle asisebenzi thina into kanje yabo umoshela isikhathi nje sisi besicela ukuthi ukwazi ukuthi uyisothele wena lenkinga nomuntu wakho ungasifaki thina eindabeni zenu nobabili yabo ngoba kuyacaca ukuthi wakufaka emsebenzini wena wasewuthatha iadvantage ukuthi umuntu wakho wenza isinoma ngabe yini kanti usukhohle ukuthi umsebenzi akusiyo womuntu wakho umsebenzi owabelungu so sisi ngithemba ukuthi kahle sikuzele la thina sesiqedile bafo siyabonga ukuthi size la kwakho siyabonga futhi ukuthi usibhake kahle sisi sicela ukuthi nisale nobabili nibone ukuthi udaba leni nilungisa kanjani ngelela ngokuthi mawubhalela mhlawumbe abanye abantu uyikhulume sonke ube nestory sonke esiphelele engabi nenkulumo oyikhulumayo hayi ngihambele nalabantu bakho beyingubo ezibovu siyabonga mfethu sibongile sisi
Hayi, siyabonga.